Esebang. Khotso mntwana man. Uyangiphethe le ntwana. Phethe yo ngani wami. Angayintwana. Thingibona uphetheni ne? Bheka ngathi yasmelta. Bheka ntwana. Hlama futhi condom ne manje. Yaqala wena ntwana. Man. Yo man. Sina besiyenza iketi shaya inyoni ngaye yafeinta. Yo ifeinta kakhulu inyoni moyishaya ngekondom. Sengifufu gayi 5 angisho. Ay 5. Yeah. Ngizobamuza yo. Hayi. Hey, sebangiyeza manje ne. Ngiyeza. 2 minutes. Gogo. Eish, ayiwanda yobani lokho kodwa yazi. Ayiwanda nje kulo thepa ngakhona. Come in. Aw. Sawubona Khotso. Baba bathi bam. Bheka. Uthe bam futhi condom lapha ya. Uthe sifuthi la 5. Ngijwayela kabi. Ngiyeza manje. Thinga manje sine baba bathi bam. Yeah. Umshaya angabuyi la ngakhalanga. Jwayela kabi lo. Cabanga ufundisa abantwana abantu ufufusa ama condom. Lo, ngijwayela kabi. Yewena, wozana. Ukhozo lethele ntombi yafa lo.